Alright, asinibingelele abalaleli emakhaya nababukeli. I-channel-ke yethu Isihlahla Samabhinqa sikhona-ke ku-YouTube, uyakhona ukusithola kanjalo-ke naku-Facebook. Namhlanje-ke sila kwela kwaNongoma la sikhona khona. Sizothi-ke sikwaNongoma ngoba sihambele ubaba uGumbi. Ubaba uGumbi-ke insizwa-ke siyazi kakhulu, kodwa-ke inomlando-ke besingawazi obufihlakele sizowuthola-ke namhlanje ukuthi le nsizwa inomlando onothileyo abaningi futhi-ke abangayazi-ke. Le nsizwa silandisa kabanzi ngohambo lwayo emculweni ukuthi iculile noma beyenzani, kodwa esikutholayo ukuthi le nsizwa-ke ike yaba khona empumelelweni yonke yeqembu leMthente ehlaba isamila. Siyazi kahle kakhulu ngaleziya khathi isaholwa ngomama kuBuselaphi, nobaba uMthalane, kanjalo-ke nawo wonke nje-ke laphaya-ke amalunga keqembu abekade ekhona. Kodwa asikuthola namhlanje ukuthi kuGumbi ubebambeke liphi iqhaza. uGumbi-ke insizwa-ke le yalapha koMbuzi kwela kwaNongoma. uMbuzi-ke abantu abaningi bawazi kakhulu indawo-ke yakhiqiza-ke inyosi-ke yokuqala yesilo esesikhotheme emuhle kombani ubaba uDlamini lapho-ke edabuka khona. Somkhanda, asikubingelele Khehla, sikwamukele la kwi-channel yethu Isihlahla Samabhinqa. Uphilile Khehla? Ngiyavuma mfoko kaSigebengu, njani wena? Cha, ngiphilile. Hhayi, Somkhanda, siyakwazi bhuti omdala, umne wethu-ke kuthina. Sikwazi njengobhuti, kodwa mase sikhula manje sesithola umlando onothileyo ukuthi kanti besijabula kangaka uma ngabe sidlala izingoma zeMthente. Sesiyathola ukuthi ngale ngemuva ubukhona. Tshela thina iMthente uhlangane nini nayo, uhlangana kanjani futhi neMthente? imithetho engihlangane nayo ngonyaka ka-2010. 2010. Ngo-2010 Yeah, ngihlala kwenye indawo la eGoli engase-Vosloorus abathi kuse-Rondebult. yeah, Imithente-ke yona yayihlala ephumula, kodwa yona iseyindawo eyodwa nje ukuthi ihlukene ngokwamagama ama-extension. yeah, Kusho ukuthi kwahamba ngase ngidibana noMthalane ngokuthi-ke wayeseduze ngokuthi-ke ngiyindoda enekhono lomculo, ngiyawuthanda umculo. yeah, Hhayi, ngide ngivakashele uMthalane nje, sihambe sifike sihlale yeah, kuze kufike isikhathi sokuba ubaba uMthalane uyashona. yeah, Uyagula, uyashona. Uma eseshonile uMthalane angikaze ngiqhele eduze kweqembu leMthente. leMthente, yeah, Wase-ke umama kaManani eseyangicela ukuthi Gumbi, njengoba la ekhaya kuwe insika ebiphethe leli qembu, yebo, mhlawumbe nawe ngoba uyindoda engiyibonayo ukuthi inekhono futhi ikhona endimeni yezomculo, bengingathanda ukuthi ngamanye amalanga ukusilekelele, mhlambe kukhona ongakwenza. yebo, Angikaze-ke umama kaManani ngimchithele izandla. izandla, yebo, Kuthe ngo-2012 ma belungiselela ukwenza i-album base beyangicela ukuthi ngizosebenza nazo. yebo, Kusho ukuthi mina iy'ngoma ngiyazenza. yebo, Bengiyikhompoza uzibheke nje uy'qophe uy'bheke ngiyibheke nje, nje iy'ngoma lezi ezomculo lowo mama. yebo, Kube ney'ngoma engiyizwayo uma ngabe ngiyikhanda ukuthi le ngoma le iyiMthente le. yebo, Ngiyithathe ngiyibeke uyibeke esayidini, eceleni, yebo, ngingafuni ukuthi ifane ihlangana kakhulu lezi nezami ezinye, iy'ngoma lezi engizenzayo. Kodwa ngizwa ukuthi lona lonke lolu hlobo lwengoma uma ngabe ngingalithatha ngiyolinikeza iMthente, iyofika ilishaya iMthente iyofika elifuna idlala, libe yebo, yiMthente. yebo, Ngafike-ke sasebenza-ke neMthente kwi-album eyayithi Vuka Amathambo. yebo, Ngenza ingoma lapho eyayithi Ngagana Kulikhuni. yebo, Bese kuba ingoma eyayithi Ngiyawazi Umlomo, umlomo uyalithenga ibhanoyi silibona ngamehlo. hawu bakithi, Kusho ukuthi ngesikhathi sezenziwe lezi ngoma lezi kunehlelo obelwenziwa lapha eGalo uma uthola ukuthi nenza iy'ngoma zabaningi kwi-album. zabaningi, yebo, iGalo ibisifike ithi ake siyihlunge ezinye ke sishiye sibeke ingoma eceleni ike ezinye, ngaka. yebo, Kusho ukuthi leyo ngoma leyo engangiyenzile khona Umlomo yebo, wasala wasala ngaphandle, wasala ngaphandle kwazongena ingoma eyayithi Ngagana Kulikhuni. yebo, Hhayi, kwaqhutshekwa kwasetshenzwa-ke yaphuma-ke leyo album leyo-ke yeMthente. Cha, yebo, yasebenza nje kahle ngendlela yakhona ukuthi ngoba vele iMthente bekuyiqembu elisebenza kahle elisebenza kakhulu, nasemakethe. yebo, Kuthe ngonyaka olandelayo ngonyaka ka-2013 uma sebezokwenza i-album isihloko sayo sasithi Mhlobo Wami, yebo, base beyayithatha le ngoma le eyayenziwe yimi bayibuyisa kule album entsha, bayibuyisa kule album le abayenzayo manje, yebo, bayifaka. Ithe mayiphuma le album yebo,
ingoma eyafike yakhomba ukuthi iyi-hit ngoba phela ingoma okuyiyona isikhathi esiningi edlalwayo emsakazweni kuye kuthiwa i-hit. Isuyi-hit, yebo. Yafika leyo ngoma leyo-ke yazoba ingoma eyi-hit nasokhozini nje. Yebo. Yaba ingoma eyi-hit. Yebo. Lo uyalithenga ibhanoyi. La engathola khona amandla okugqugquzeleka Ukuthi hhayi, lento engiyenzayo iyiyo lento engiyenzayo le iyiyo kahle kahle. Yebo. Ngaqhubeka-ke ngazenza iy'ngoma ngangama, ngase ngiqhubeka sengiyaqina ngokuthi ngoba iqembu leMthente lingicelile ukuthi ngisebenze nalo. Ukuthi usebenzisane nalo. Ngase ngiyaqina-ke mina ngekhompozi-ke manje ukuthi hhayi vele iMthente Ake sisebenze sengizosebenza ngempela nayo, ake sisebenze Yebo. ngoba sengiwatholile amandla kanti ngaba nokwethuka ngaba novalo ukuthi ngingacela eqenjini elikhulu kangaka iMthente engilesabayo nje nami iqembu ngisuka le emakhaya. ngisuka le emakhaya iqembu elihlonishwa nje ngisho phesheya Yebo. kodwa kucelwe mina ukuthi angizosebenza khona. Yebo. Kodwa ngathi mangisebenza ngawubona umehluko ukuthi hhayi kuyasebenzeka ngase ngiqina kakhulu ngekhompozi. Yebo. Kuthe ngonyaka ka-2014 Yeah. ngaphinda futhi sayosebenza nabo siyokwenza i-albhamu yeChakijana. Yeah. Leli Chakijana kwakuyingoma eyayenziwe yimi, bayenza isihloko Yebo. kwi-albhamu yabo. Album yabo, yebo. Ngenza ingoma lapho iChakijana kwaba ngeyingoma eyayithi nanti idlozi likakhokho wami selingithuma bo. Yebo. Kwaba ingoma ethi ayabaleka lamagwala. Yebo. Kwaba ingoma ethi ukuba ubaba usekhona. Ikhona enye kodwa yona ethi Eyayithi ngabe uyayibonela. yebo. Yeah. Ikhona kodwa enye ethinta idlozi esengithi ukuyilibala kancane. Yebo. Bese kuba ingoma lena ethi weniqhoshiswa isibhamu semthethweni awuyeke lento yakho Uyekele kudala yakho. ukuzwa. Ngiyayibona leyo ngoma leyo. Kwaba izingoma nje lezo ezalenza iqembu leMthente ukuthi-ke libuyele esimeni elalasiwa ngaso. Yebo. Babonga kakhulu futhi bangincoma kakhulu, banginikeza amandla, bangikhuthaza ukuthi hhayi lento le engiyenzayo iyasebenza, umsebenzi wayo uyabonakala ngoba le ngoma nje le Chakijana yaze yathatha indondo ngithiwa ngiyama-M_T_N Summer Award. Yebo. Lapho Ngalesi yasikhathi lezi. yebo, yathatha indondo. Wangitshela futhi umama kaManani ukuthi hey Gumbi, lesi sagila sakho lesi seChakijana sishaye ngathi Sishaya abantu ney'ntombi sayibhuqabhuqa sayiqeda phansi. Lokho mina kwanginikeza ukukhuthala, zange nginake kakhulu indaba ukuthi eyi imali Yebo. kanjani, kodwa ngokwesivumelwano sami sokusebenza nabo ngoba ingoma zami bebenginika i-CD ngihambe ngiye kwaSAMRO ngifike ngiyirejiste uSAMRO yangikhokhele kuze kube namanje usangikhokhela futhi ngazo. Namanje usadla. Namanje usangikhokhela uSAMRO ngazo. So ngamanye amazwi ukusebenza neMthente awukazi uzuyisole ngokusebenza nayo ngoba amandla akho uyawahla namanje. Angaze ngize ngiyisole ngoba kukhona nje nokunye engikubalayo ekhaya ukuthi lokhu Nawo amandla ami. amandla ami engawathola. Umqondo nje kuphela. Yebo, ngisebenza neMthente. Yebo. Nasesibayeni nje akhona amasinyane nje engiwakhombayo ukuthi Yeah. hhayi nanka amasinyane engawathola ngokusebenza neMthente, angaze ngiyisole. Baba uGumbi ukhuluma ubala iy'ngoma ey'ningi kule album ogcina ukuyibala njengamanje. Yebo. Zangena zonke yini lezi ngoma? Azange mhlambe kuphinde kwenzekile kwaqala ukuthi zibekwe ngaphandle uma ngabe sewuy'qophile? Zaphinde zangena zonke kuyona leyo CD leyo? Zangena zonke, akusalanga ngisho eyodwa. Ekuqopheni kwakho iy'ngoma, zikhona yini mhlambe ezinye iy'ngoma ukuthi uma ngabe uy'qopha, uy'qophe ngokwesehlo esike sakwehlela wena noma mhlawumbe ngesehlo esike sehla endaweni obuhlala kusona? Njengayo nje lena ethi ukhohlwa isibhamu esisemthethweni. Yeah. Wawuyisuselaphi? Kuyenzeka mfo kaSigebengu ukuthi ingoma uyithathe ubona into yenzeka komunye umuntu. Yebo. Ubusu uyayithatha wena ubusu uyenza Ingoma. ube songathi manje lento le Yenzeka yenzeke kuwe kuwe. kanti Yebo. yenzeke komunye umuntu. Yebo. Yebo. Cha, ngiyakuzwa lokho. Ngifuna ukubheka uhambo lwenu ukuthi ekuhambeni kwakho mhlawumbe uma ngabe sewuy'nikelile ekuthenini-ke njengamanje ngifuna ukusebenza-ke neMthente njengoba ingicelile. Ukuzwana kwakho nabanye abantu mhlawumbe beseceleni ngoba ngiyacabanga ukuthi uma ngabe ububhalela iMthente iy'ngoma, Yeah. ngale iMthente phela siyazi ukuthi ibibhekene ngeziqu zamehlo ney'ngane zoma. Uma singakhuluma nje iqiniso. Yeah. Ibibhekene ngeziqu zamehlo nalowo uma ingabhekanga iMthente ubheke ekamfo wakho uZwayo. Yeah. Wena nomfo wakho uZwayo akaze kuze kube bikho yini mhlawumbe ukuthi bese lo mfo wakho uZwayo sekungubani manje lo futhi ngoba loyana akasekho? Cha, umfo wakho uZwayo mina akangazi kodwa Yeah. uma ngingaqhamuka
engangibona ukuthi uye uGumbule engihlale Ugumbi ngikhuluma lo, naye. yebo. Umfowabo ubaba uKhuzwayo umnumzane nje esike sixhumana ngefoni nje Yebo. engithi siswana kakhulu nje naye. Yeah. Siyaxoxa nangawo umculo uyangazi Yebo. ngokwefoni kodwa futhi Ngokwefoni. uyangazi futhi ukuthi ngisebenza Ukuthi ngemthetho. usebenza kanjani. Kodwa ukuthi ngubani lo Gumbule ahlale ekhuluma naye Akasazi isithombe ngasefonini sakhe. akamazi kodwa mangingaqhamuka Yebo. engangibona ukuthi hayi le ndoda le ngiyayazi. Ngifuna ukubheka ukuthi udabuka endaweni yasemakhaya ehlala Nkosi. Yeah. Usukela waye eGoli. Ngicabanga ukuthi ukuyawakhe eGoli kwakuyikuthi ngoba uyobheka isinkwa sey'ngane Kwakunjalo. ukuthi uzosithola kanjani. Yeah. Nakhu-ke mhlawumbe isinkwa sey'ngane wawususitholile noma wawungakasitholi sekuvele elinye ithuba lokusebenza emculweni. Yeah. Usuthi uma ufika ekhaya ufike ubikela ubaba uGumbi nomama lapha nokuthi yazi sengengathi sengibe nenhlahla yokuthi ngisebenze nalali iqembu lomculo. Emakhaya-ke into ebithiwa umculo bekuyinto ebebeyithathela ngokuthi into yokuzijabulisa nje ukuthi uyahlabelela. Yeah. Kodwa bekungesiyinto ebekade benakho emqondweni ukuthi ungaphila ngayo. Yeah. Wena mawufika uyethula lento yokuba uGumbi ekhaya nakumama bayithatha kanjani? Le ndaba yomculo ngoba nakhona ukufika kwemthente Yebo. bekungesikho kokuqala ukuthi ngiyafika endimeni yomculo. Yebo. Kukhona la engiqale khona ngaphambili kwelinye iqembu ngo-1996 okwakuthiwa abaphathisi. Yebo. Kwakuyiqembu likaSikhala Sodisha kwaNgubane eMsinga eMabomvini esasihlala nabo eKahise Hostel. Yebo. Lapha-ke eKahise Hostel zayibophele kakhulu ngalezi yakhathi. Yebo. iKahiso nje yayihlonishwa Yayihlonishwa ngoba umculo. Yebo. yayiphethe ama-artist ayeshisa. Yeah. Umuntu ongapha kobuya futhi kokhwesini ongapha koThembisa Yebo. ubese uthi kukhona okushunqayo ngale Kagiso. Yeah, mayiya khona ubeya naye ebophele naye. Naye ubasi ukuthi kukhona into engapha Yeah. eKagiso. iKagiso iphethe ihlabani. Yayiphethe ihlabani. Ayiphethe ihlabani. Yebo. Ngoba amanye amaqembu ayekhona lapho impela ayehlonishwa emculweni kaMaskandi. Kwakukhona iqembu okuthiwa i4x4 abeluleki. Yebo. Okwakuyiqembu laseMtuba. Yebo. Yebo. elikaMasoka Ibangile Yebo. umfoka Mathonsi. Yebo. Kusho lezo nsizwa ukufika kwami ngifika lapha ehostela zange emukela kakhulu. Awu bakithi. Ekubeni lahlanu. yebo ekubeni mina umculo kwangeyona into eyayiphuphula mina Eyayiphula ngangizoyifunela umsebenzi yebo ngangiwuthanda umculo ke Yebo. nokuba igagu-ke ngangiyigagu nje Yebo. kodwa zathi mazingithatha iy'nsizwa ngokungithanda ukungibona ukuthi Ikhona ngihlala lento iyaphila ney'nsizwa. lento. Yebo. Zathi mazingithatha iy'nsizwa zathi mazingifaka emculweni weyiginci ngafe ngangena ngathi gaxa ngenza izinto zabonakala. Yebo. Ngenxa yokuthi umculo-ke uney'ngqinamba ey'ningi Kakhulu futhi. uma uzongena emculweni uy'tshena ukuthi wena ujaha imali uzoshayisa Ngoba ngibitholele imali. ngoba uzokuyithola le mali. Yebo. Kusho ukuthi-ke nasekhaya noma kuzwakala ukuthi hawu ngiyacula eGoli kodwa umphumela omuhle wemali ungabonakali. Yebo. Kwaba yinto abangakaze nje baze bayemukele kazange nje futhi baze bayisapote nje. Ukuthi kuthiwa ule Goli uyacula wena. Ukuthi mina ngile Goli ngiyacula kwakubonakala ongathi nje mina sengilitshelwe ukudlala. Awusafuna imisebenzi. Angisafuna imisebenzi ngenza nje izinto ey'ngenamsebenzi engeke zingisize ngalutho kanti mina ngiyayibona ukuthi kuyaphilwa la. Kuyaphilwa lapha. Kuphela kuba senhlanhleni yakho ukuthi-ke wena ufike nedlozi elinjani. Ingilozi yakho ohamba nayo ifike yaba njani la emculweni. Bakithi. Kwakulapho mina ngikaze ngiyithole i-support ekhaya mayelana nomculo. nomculo nje. Bengiwenza nje mina ngifoster ngokwengqondo yami ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi kutholakalani khona. Uma ngabe ubala indaba ema-hostel uthi iy'nsizwa beyihlala kwamanye ama-hostela ney'hlala lapha bezazi ukuthi uma yifika kulela hostel kuyabuywa lapha. Wena ngokwakho ama-hostel ahlale yiphi indima kunina njengabaculi bangalesiya sikhathi? Siyazi njengamanje ukuthi ama-hostel kuyahamba manje aseyaphela. Kodwa ngesingawe ngalesiya sikhathi ama-hostel ayidlala yiphi indima ekutheni naqoqa abantu akungesibona abakulonda abangenayo indawo yokuhlala bekwazi ukuhlala kulezo ndawo. Amahostela ayidlala indima enkulu lapho ngoba kwakuphelele lonke uhlobo lomuntu. Ngoba uMaskandi uphuma khona emahostela. Ihlabane ey'ningi iphuma khona emahostela. Kwakukhona ubaba uMahawukela waKwaMseleku. Yebo. Wayehlala lapha eThembisa ehostel. Yebo. Wayephuma khona. Wayefumbulula ihlabani. Eyifumbulula khona la emahostela. Yebo.
ahle ngazi kahle iy'nsizwa. ngazo iy'nsizwa yebo. Obabukhuzwayo babehlala ehostela lapha ebuya futhi. Ebuya futhi yebo. Bavumbulula abantu abaningi khona emahostela. Yebo. Iy'ngane zomanje bekuyiqembu ebelihlala ehostela, Yebo. kodwa kade lenzani? Kade lidla Kade iy'nsizwa. insizwa yebo. Belidla iy'nsizwa. Bonke laba bantu babephuma emahostela. Amahostela ayedlala indima enkulu kakhulu ngoba kunamanje asadlala indima enkulu kakhulu ngoba nomaskandi abavelayo uma besuka emakhaya, umuntu esuke Yebo. nekhono lakhe efikela kubafowabo ehostela. Yebo. Ufica abanye abaculi naye afika Afika ahambe angene afika naye. acobele Acobele ulwazi, ulwazi khona lapho. bamthathe Yebo. bamphethe bampose Impilo esitudiyo iqhubekele phambili. aphume adla abantu impilo iyaqhubeka Sifuna iya phambili. ukubheka uhambo lwakho neMthente. Ngicabanga ukuthi iMthente njengamanje kuhambe kwahamba kwaphuma umama uBuselaphi. Wasala umama uMthalane. Yeah, Kanjalo-ke nezinye zonke-ke iy'ntombi. yeah. Ekusaleni kamama uMthalane siyambona njengamanje akasekho muhle kahle. Sekukhona lapha akwazi ukuthi mhlawumbe senokugula lapha nalapha. Impilo yakhe ayisekho balance kahle. Wena njengawe nayo iMthente. Ukuxhumana kwenu sekukunjani manje? Ngabe mhlawumbe kusekhona yini ukuthi basazimisele ukubuya ensimini njengalesi yasikhathi noma mhlawumbe ngokubheka kwakho ekuxhumaneni kwenu nixhumana kanjani? Sekwenzakalani manje? Ukuxhumana siyaxhumana ngenxa yokuthi ngoba nami sengaba lapha ezweni laseMpumalanga ngokomsebenzi, kodwa ukuxhumana-ke siyaxhumana. Yebo. Nokusho nje impilo ukuthi kuphileka Isaphileka kanjani. kanjani? Yebo. Kuyaqhubekeka nje impilo nje iyaqhubeka. Uma ngabe kuthiwa kufika komunye umculo ngoba njengamanje uMaskandi sekwaba iwona mculo osudla iy'nsizwa manje. Eminye imiculo isehamba iphelelwa umsoco, kodwa kuMaskandi usamile kwalesi sikhathi sanamhlanje. Uma kungafika ezinye iy'nsizwa zifike zizothi, baba uGumi, sizwile ukuthi-ke uyasebenza neMthente, sike sakubona futhi lapha nalapha. Besicela ukuthi uzoselekelela ekuthenini sibhale izingoma sikwazi ukuqhubeka nathi. Usazivulile yini izandla kubanye abaculi abangafika bethi silekelele lapha Gumi? Izandla mina ngihlale ngiy'vulile ngoba mina ngiyathanda ukusebenzisana nabanye abantu ngokomculo. Angiyimisele ngokuthi mina ngime ngokuthi nje mina Uzoba yimi. kodwa uma ngibona la ukuthi la kuyashoda. uyazi kuyashoda la. Yebo. Mina nje kuyimi la ngingafike ngenze ngithi Yebo. ngingafike nje ngiqhubeke umuntu uma ngabe engicela ukuthi ake ngiqhubeke ngisebenze naye. Ngesingawe labaculi banamhlanje sebekhona. Yeah. Singeke nje size sisho ukuthi mhlawumbe kuMaskandi noma mhlawumbe kuMbaqanga noma kwesiCathamini. Ngendlela abaculi ababhala ngayo izingoma manje. Ungakanani umehluko wanamhlanje nomehluko nowalesa sikhathi sakudala? Lokhu manje nalokho kwakwenzeka kuqala. Usumnganani umehluko wokubhala izingoma? Ngokubuka kwakho likhuphukile noma lehlile izinga lokubhala? Angeke ngihlukanise lapho ukuthi lehlile Yebo. noma likhuphukile ngoba yonke into ihamba ngesikhathi. Ihamba ngesikhathi sakhona. Yebo. Ngalesi sikhathi bekuyilesi sikhathi. Yebo. Ngalesi sikhathi manje sekuyilesi sikhathi. Yebo. Kodwa uma ngithi ngiyabuka khona ngiyabona ukuthi okudala Yeah. namanje uma ungathi uyakusebenza, Yebo. ubusukufaka umsoco othile Yeah. ukuthi njengoba manje leya nto leya endala kuqala kade yenziwa kanje. Yeah. Okay, manje sekukhona laba abantu abasha laba Yebo. asebecula manje. Asebecula manje. Okay, sebecula kanje. Uma ngingathatha lokho okudala mina ngokubona kwami, Ngikwenza isimanje. bese ngithi ukufaka umsoco ngikwenze isimanje. Yebo. Angeke yini ukuthi kuyenze into Kuhlinziswe, ebonakalayo ngoba yebo. manje uma ungakubuke umfazi omnyama umculo omdala. Yebo. Kodwa namanje umfazi omnyama uyeswa nje ukuthi uma kuthiwa nje uyadlala umfazi omnyama ngisho kusigiyanga ingoma ngisho omncane umntwana usukumame usukumame ngenyawo ukuthi uyeswa ukuthi yini ihlabuza kwelakithi lezi. Yebo.